I don't know how you change, I don't know, I don't know. No empty promises, I tell her I don't fuck. It's like a kind of crazy, but you a miracle. Just a little boy, if it's not a one alone. My best interest, set the lights on you. In everything that you have been through. It's been a long journey, I try to reach you. Shaka. Le ndoda engathi ngitholele yona iphi ngoba namhlanje hayi angikaze uze nje nempendulo egcwele la kimi. Hayi wena wena mhlonishwa into esesuke yenzeka wena mhlonishwa ngasuke ngahlangana nesiketi uyazi kulezi nkambi esiyisebenzisayo ayivumi ukuthi si si sidibanise ngoba manje labantu besifazane iyayithambisa lelo khundla engiyisebenzisayo kodwa manje mina mhlonishwa ngiyakuthembisa mhlonishwa nakanjani ngeke kuphinde kwenzeke soze iphinde yenzeke lento mnumzane ngiyayigcinile nce Ngalinge. Manje wena ufuna ukungitshela ukuthi uncamela ukugijimisa iskate kunesandla esikuphakelayo. Hayi njengoba sengishilo mhlonishwa angeke kusaphinde kwenzeke angeke kuphinde kwenzeke impela ngiyakuthembisa. Yazi sekunomkhuba omubi owenzakalayo la endaweni yami. Lamagenge lawa ayafika, ake afika la. And for sure bantu basificile. Ngabe manje sikhuluma ukuthi simashele kwelesithathu. Nhlanhla leyo kakwenzekanga. Iyodwa ke into engifuna ungenzele yona weshaka. Ngifuna ufune lo muntu uze umthole lingakashoni ela namhlanje. Angisizwana lapha. Nakanjani mhlonishwa iyothi lilahla kunina iyobe esendele kwelamathongo. Ngoba sangichazela. Ayizwe lalibone. Akayibambi le phone lo mfana lona. Ah. Hayi asikhole gatsheni ukuthi uzobuyela ngakuwe mayibona lama miss call wakho. Mhlawumbe umatasa. Ya. Ngiyakuzwa sibali. Kodwa yabona manje impukane zehla zinyuka la ekhanda lami. And angikho kanje mina, angenziwa lento lena. Wo wo awungitshele gatsheni wena zidle ekhaya. Isinqumo bani manje obususithethe kumbe osazosithatha ngale nyaka nyaka ethe yakwehlela? Angina choice sibali. Than ukubonisa labafana ukuthi ngempela ngempela they messed with the wrong guy. Hayi khona ngeke ngimangale sibale ngoba phela abadala basho ukuthi isikhwehle asikhohle ukukhala kwaso. Ngoba vele hey ngakhexwa ngaphansi ukuthi mawungitshela ukuthi wena uyabeka phansi intambo. Nawu uyafona lo mfana wakho. Hey, madoda zike zike sesi sesi. Kunika. Izinyane likamkhulu. Hey, uhamba kanjani lapho esibuni? Hayi sikhona ebhodi kodwa liyaphila ilembe leqamanye amalembe. Hawu njengosheleni webhodi. Hayi kungcono ke mntakamkhulu. Yazi mfowethu khona into engihleli kabi la mfowethu. Yini le? uThepho usenenkinga kulezi insuku nawe ngikhuluma ukuthi uyambona. Hey, uhlanganisane wena nenhlaya. Uyahlalwa mina, ubona abantu abasingababoni thina, uhlanganisane wena nenhlaya. Mfowethu. Ubafo mfowethu. La muntu loya kumele simthathe igazi lethu. Ake silungise la webhuti. Ubafo umfowethu. Uyambona lo muntu lo ubuka into esingazazi thina ubona iy'poki nje mina kabha. Uyambona usezophambana nangekhanda mfowethu. Ubona iy'poki, ubona into esingayiboni thina. So mfowethu lo muntu lo uyalidinga usizo lwethu. Why uma ngikufonela ungabambi ifoni wena? Okay, okay, lalela ke. Ya, ngifuna izinto lapha. Shosho akunankinga ke. Uzo Ya uzongitshela ke mase uza. Sekuyahlangana kasheni. Hey le ntwana bengingacabanga ukuthi izofona kodwa yena ngithembile ayikaze ngibhayizise. Hayi, awuthi ke thina oEnzo sihlale phansi eback seat sibopha amabhanti. Sibukela ama big boys edlala igame. Hayi, sekunjalo sibani. Kasheni. Hey. Ngizokutshengisa lo muntu ongisiza ngale nkinga engiba yiyona mina lo mkhuba engiwenzayo mina. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ya mfowethu uyazi ngicathi uma ungenza kanjalo yobe ungisizile ubusize mina yobe uyisize wena nawe mfowethu. Phela lo muntu lo umfowethu akumele simnyekelele nje kanjalo. Into ozongisiza ngayo-ke wena ukuthi ungatsheli muntu ngale ngalelo khokho uvula wenyama ngoba watshela omunye umuntu ngale nto. Kuzochitha bugayiwe, uyangizwa? Hayi lapho ukhululeka. Ngithi kuyochitha bugayiwe, uyangizwa? Khululeka themba mina lapho. Ya nice. Hello? Ngena. Kiki. Sithando sami. Wena lo. Buka usemuhle. Yes yes. Hlala phansi baby ngikuthole into yokuphuza. Madoda. Babe, kodwa bowukuphi sonke lesikhathi nje? Hayi ngiyakholwa ukuhlala emazulwini. Hawu suka wena. Yazi into okuzwe bethi hayi ingilozi ziyacasha emazulwini ziyawa hayi. Ngiyabona ukuthi hayi yimi nenhlanhla la. Ayiwelanga kimi pho. Ah, King, kodwa sonke lesikhathi. Ungangikhumbuli isithando sami. Bengikukhumbula. Ingakho ngilana namhlanje. But isikhathi esingaka. Ba mama. Ngiyabonga. He. Ubekwa yini? Ize nje ngingasathembi. Yazi ngathi ngiyaphupha. Phela side isikhathi. Cha ngithi ngizile uzothatha indawo yami. Kodwa ungathini mangabe sithiwa sekhona? Ngoba ngishilo ngizothatha indawo yami. Kodwa angazi chaza ukuthini uma uthi ngibekwa yini la. Noma isekho yini indawo yami kuwe? Kungenzeka phela ibe ingasekho sithando sami. Side isikhathi. Nami ngiyindoda futhi. Sonke lesikhathi ngiyabe ngiphila ngani? Ayidli ipapa phela. Hayibo. Kodwa-ke ngiyaxolisa kulokho-ke wenza. Kusekuningi engisafuna ukukuxoxela khona. Awu madoda, angazi ngizotshelwa ngani ngengilosi yami. Ungakhathazeki-ke. Ngizoxoxela ngelinye ilanga. Hayi kahle ngisondele eduzane mama, mhlambe ngingazizwa zonke. Ya. Ah, sithando sami, bengisabhizi nje khona kodwa ke hayi. Ngoba sekufike wena hayi yonke into iyahamba manje. Sokufike i-queen of the house. Ngempela. Yeah. Ake ngibuze ke kusakhiwe yini mhlambe ngoba nje ngashiya ngikhile lapho or ngenkathi sihlukana ngicabanga ukuthi kwahle kwakhiyeka lapho. Kanjalo nje. Awusuka. Sakhiwe. Hawu. Hayi wothi umuhle mama. Ngiyabonga. Hayi bebe sijabula lapha. Zandla phezulu. Turn around. Zandla phezulu. Sisi, depha zandla phezulu. Sisi zandla phansi. Bafo. Ye baba, turn around baba, turn around baba. Ye baba, turn around, turn around. Lala phansi ngesisu baba. Lala phansi ngesisu. Yebo, vuka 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 vuka. Ngizandla phezulu. Bafa, ufunani bafa? Hey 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 hey, ngizandla phezulu. Okay, hlala phansi. Hey ndoda, kathi wuwe. Impela. Hayi ndoda, hayi hayi. Uhlala kubi wena. Hayi. Hayi uhlala kubi ndoda. Hayi hayi. Mama ngicela usidedele kancane silokuncokola nobafo. Hayi ndoda, uyabona usungichithela umcimbi kanjani? Esakho lesi. Ah, nesami bafo uyakwazi la. Zwana mfowethu. Hlukane lo Jason lo Mehli. Ene ngizwile ukuthi abafana bakho bafikile lapha. Ene ungaqhubeka uyenza lento edonzokuthunya mina. Kahle kahle wena uyinyoni imhlobo bani? Uyimalulwa noma uyisithwalambiza? Wena bamba leyo baba. Ngithe uhlukane lo Jason lo Mehli. Otherwise ngizokudabulisa amafu. Bazami basolo gatsheni mase befuna ukubuyela egemini. Uyabona izinto ezinje ziyawutshintsha umqondo ngempela. Kathi ke ndoda wena asuhlezi nje ungivakashela. Hamba njani ngoba ngakutshela nje ukuthi angisahlangene nemikhuba yenu. Eish, eyibona manje Mdawini. Kunosizo lapha engifuna ungenzele lona. And lolu sizo ngiyazi ukuthi ngizolithola la kuwe. And leso sipani ngicabanga ukuthi isipani sakho vele ngizokukhokhela. Kodwa ke angazi ke ukuthi kahle kahle ufuna mina ngikhulume nawe kanjani ngoba mangithatha ukubheka nje bengiyibeke yacaca nje yonke lento. Kodwa ke ungaqhubeka. Uyabona kulo mfana lo uJason la. Unganisethanda ukungima la emahlombe la. Ngokunjalo ke ngizocela ungiphendulele umfana kaBaba ekezwi ekezile nje ilanga kancane. Ezile ilanga usho kanjani? Angikuzwa kahle. Emdaweni lo mfana ngifuna ejele lo. Wezulu ngathi uyakhohlwa ukuthi mina ngiyiphoyisa angimane nje ngibamba umuntu engenze lutho. Khumbula futhi wathatha idocket lakhe. Besingakwazi ukuyisebenzisa yonke lento mhlawumbe sisebenzisa lona leli docket walithatha. Manje sizokwenza njani? Wena Mdawini ngathi uyakhohlwa ukuthi lina lingomaqhoba imihlathi le engahlulwa amathambo. Icala elincane leli. Into encane nje lawa, that's water under the bridge. Ngiyazi ukuthi ungayenza lento Mdawini. Hayi man. And lo mfana esikhuluma ngala ngoGulugudu lo. Maningi kakhulu amacala asewenzile. Ungakwazi ukuphenya, uphenye uzufike la ungambamba khona omncane khona. Usho lo mgulukudu lo wena nawe odla nawo. Hey. Kanti selaba njani Mdawini? Selaba izinja nje ezingenamazinyo. Yazi ngiyabona nje ukuthi ukubiza kwami lapha kuba yize neze. Ungasenani ngizozibambela mina. Hayi. Ngicabanga ukuthi kungakuhle vele ngangibeke yacaca. Lalela ke Mdawini. Wazi kahle ukuthi zake zakuxaka emva wandinga. Engicabanga ukuthi njengamanje sekuyileso sikhathi sokuthi ngilithole lami usizo lubuya kuwe Mdawini. Ungakhohlwa Mdawini, sikhwehla sikhohle ukukhala kwaso. Uyahamba uEnzo. Hey lapho. Ukuphi njengamanje? Hey hayi awuyeke indaba yenhlanya ngithi woza ngapha njengamanje sondela ngapha ngifuna ukufaka ey'ntweni impolo. Angithi ufuna usizo wena kimi. Ya hayi usizo usuluthola ngicabanga ukuthi usulutholile shesha woza ngapha wena. Woza ngapha njengamanje. Ya nice. Shaka ungibizeleni? Uyawubona loya mkhufefe umelapha. Izandla zakhe zana mfowethu. Ya ngiyambona futhi. Ngifuna umlandele step by step. Uzothole ngisho iphenti agqoka athi ugqoka size bani. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyaphila kahle la ekhanda. Hey. Hey hey. Shaka wena into ochaza ukuyisho njengamanje ukuthi ufuna ngifake impilo yami mina engcupheni. La muntu uyambona ukuthi unjani la muntu lo. Uyambona ukuthi umgulukudu umbuka la muntu. Mangifa lapho uzothi. Hey, awukahle wena. Mina ngifaka impilo yami engcupheni ngokunikeza umuntu ophethe umphefumulo wami. Inyanga ephethe umphefumulo wami ukhokhovula. Shaka iyona into ofuna ngikusize ngayo le. Shaka ufuna ngifake impilo yami mina engcupheni. Ufuna ukuthi makwenzeka ngifa lapha uzobe usuthini? Uzobe usuthini mina? Lalela la. Uphakathi ukuthi uyafa noma siyasizana la. Yabo Shaka mfowethu ngimane ngithi mina ngifake impilo yami engcupheni. Impilo yami lesikhuluma ngayo. Ngiyangidakela. Hamba nami ngikhuluma. Awu, poza yami boss. Alright poza yami. Mehla nzima. Hola boss. Hlala udabeni ndoda yakithi. Hayi, konke kurongo seku right boss yami. Singakhululeka nje wena. Okay, kuhle. Kodwa yazi mani bekumele ngabe simmashisele kulesikhathi lo bastard. Hawu, boss yami. Kube into yasho kudala le nto. Bona lo muntu uselusa amadada la ukhona. Ya. Kodwa ke amaphaphu phansi ngoba manje nabakadlodlo basibhekile ngapha. Jason, Futhi kunjani? ngiyaphila. Awusho ke. Eseyi-right imoto yami. Mehla nzima. Boss. Awusiphi ithuba kancane mfana. Okay boss. Ayidli ishiyele la wena bhuti omdala. Yazi kulezi insuku ezendlule bengingekho mani ngeke ngathi kunyamalala kancane. Kodwa ke ngiyakuthembisa ukuthi hayi kuleli viki leli noma kuleli elizayo hayi trance yakhe izobe isigrand phashasha yonke into. Nini ngifika lana kuba ihlezi nje kuba yitori. And manje unginikeza esinye isikhathi sokulinda. Cha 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 bafo akukho kanjalo. Njengoba ngichaza nje ukuthi imoto yakho Sokangaki ngiza lapha ngitshintsha lana ngilanda le moto ngitshela itolo. Njengoba ngichaza ukuthi itrance yakho uzoyithola nakanjani. Yazi mina angizwani nento ephuma endleleni yezo. Never. Ngeke kwenzeke lokho. Never ngeke kwenzeke lokho. Sibambazi baba. Inhloko mfana. Sibambazi. Shirika. Baba, kum semsebenzini. Wena ayiphela. Ngisezobanga. Baya wena, bye. Moya phansi. Silele nje emsebenzini.